On Wednesday, 6 May 2026, SAPS Graskop Mpumalanga acted on a credible tip-off regarding a Toyota Quantum vehicle with Mpumalanga registration number traveling toward the Graskop area. Following this information, a police patrol vehicle was deployed to monitor the identified route. The vehicle was subsequently spotted, placed under surveillance, and later stopped. Upon searching the vehicle, 2 suspects were found in possession of dagga, weighing approximately 1,025.36 kilograms, with an estimated street value of 6 million rand. The suspects, aged 26 and 28, were immediately arrested and taken into custody. They are expected to appear in the Graskop Magistrate Court soon, facing charges of possession and dealing in dagga. Ayikho mode of transport ethembeke njengetaxi ngoba noma ngathiwa uhlwelwe kusebusuku uma kuvela itekisi ikumela awucabangi into eningi ngoba itaxi imoto vele esebenza nomphakathi. Ngakho ke kuyadumaza ukuza ukuthi amanye amataxi enza umsebenzi onje. Ake ngayizwa into enje ishothi abangibushoha eKing David Studio, kodwa ngizangikholwe uma yethi amanye ama-taxi owners are part of i-drug syndicate. Mayisho lento angizange ngikholwe ngoba ngaze ngicabanga ukuthi konje lokho kungenzeka kanjani. Kodwa njengoba ubona kuvela indaba ezinje sengize ngakhumbula no man wayisho uThabang lento ngizokucaphunela ivideo yakho uze ukuthi wathini wathi futhi lento bayenza kanjani. Ukhumbula phela ukuthi ama-taxi ibhizinisi ye-taxi ifana nebhizinisi le yama-clubs ama-night clubs. Yingakho kutholakala ama-drugs khona ngoba ilama business lawa asebenza ngocash bese kugcineni bethatha imali bona beyideposit. Ngakho ke kulula ukwenza money laundering khona lento okuthiwa uclean imali ngoba uma esuka ngakusasa umuntu wakhona yo deposit u50,000 kuzothiwa vele le mali ayithole ngoba ama-tax wakhe echeckisa la kuye okanye imali ayithole ngoba iclub yakhe binabantu abaningi bathenga utshwala kanjani. So ingamanye ama-business okuwasheka imali kalula kuyo. Ibusiness nje le yama-taxi nebusiness le yama-clubs angama-business alula ukuthi ungakwazi ukuwasha imali ngoba imali yakhona iza iwucash. Idepositwa nguwe, you account for imali wena oyidepositayo, so uyakwazi ukuba nemali kuwe noma kungafika amaphoyisa kuthola 100,000 usho no ama-tax bolo bebanka bengayideposit bengithi ngizoyideposita isikhathi bengingasitholi bengiyibekela mhlambe kuyisafe ngizoyifaka manje kanti uyazi wena ukuthi wenzela ini mhlawumbe uthi no emaphoyiseni cha mina ngideposita kanye ngenyanga ama-tax lawa maye zocheckisa nje bese ngideposita mina ngesikhathi engideposita ngayo. Nansi le video kaThabang ngicela uzwe la. Business, a club. It's not. Shar. You see. But is it, so this conversation doesn't sound like Thabang is just saying all businesses are like that. No, not Surely all. There are businesses that are legitimate and still able to make it. Which is why I gave credit to say there's people whom we grew up seeing them in that business For and years. they're growing gently. Yeah. You don't, King David, start today and tomorrow you have 10 taxis. Next month you have 20. That other month you have 50. And you tell us that it's legit business strategy. Yeah, you're just amazing. A quantum is around 800,000. And it goes to service almost every month. Depending on the distance, you might have to service it sometimes twice in 3 months. No, twice in a month. In or a twice month, year, yes. Because it's always on the road. Yes. You see, now you want to tell us that despite all the challenges that a lot of very seasoned business people face, you come here, you open a pub here, and then tomorrow you want to open another one here. Remember the cost of just starting a business on its own. Yeah. To buy one taxi. Yeah. Yes. Now you start an operation here of 1 million. Within 6 months of starting this one, you haven't even made your
No, you haven't even paid it off. Yes. You're still halfway, not even halfway. Yes. You open another one here, and then you open another one here. And you want us to just think it's normal. He's clever. He's business minded. Anyhow, it will solve itself. Let's use the taxi. And I realize the taxi is just an example. Here's this very same guy who's traveling from Cape Town to Joburg, who's carrying a ton of people. How else would he make money in that case? If he's not making it from the taxi fares of the commuters. You mean criminal-wise? Yeah. Oh, okay. Yes. Yeah. No. Criminally, then they would be transporting various things. There's other products in the car. Yeah. They transport drugs. They could even transport ammunition. They could transport firearms. Oh. They themselves could be having their own hits. They could be doing hits. Remember, taxis are normally not driven by the owners. Of course. So you'd find that the owner prefers that the money must be deposited or handed in by hand and deposited. Then in addition to whatever that's deposited, the owner also deposits more money into the bank, which then creates, I would say, a justifiable flow of money. So one would think, now this is legit. And it's a cash business. Yeah. On paper, it's a cash business. Yeah. Say, no, I have a taxi. But if you were to go down, say, for you to deposit 40,000, how many taxis do you have? How many trips do you have or did you have per day? Can we audit just one day trip? Not many, at random, but let's audit. Let's go to the taxi ranks. Most they do have the registers. Let's see. Sure. If you did make 40,000 in one day. Yeah. You see, so those are the issues. Dala le video le yenziwa emveni kwe media briefing ka General Mkhwanazi ngomhla ka6 kuJuly. Le video ngendlela endala ngayo. Ingakho uma ngibuzwa le story ngiyengakhumbula le video bese ngikhohliwe ukuthi ngayibonaphi. Ingakho nje ngikhuluma ngale story namhlanje kodwa sona sibe senzeke ngolwesithathu. Yingoba bese ngikhohliwe ufuna ngicinge ngoba ngiyakhumbula ukuthi ngake ngayizwa lento futhi angizange ngize ngiyikhole. Kodwa mawumlalela hayi ukuthi wonke ama taxi owner njalo kodwa ngenxa yokuthi ubugebengu into ephila kubantu bakhona ama taxi owner enza kanjalo. Ombuka wena nama taxi uzuthi hayi umcebo wakho vele ema taxini kanti kunenye into ayenzayo eceleni emfakela imali. Njengoba esho ukuthi it's justifiable because it's a cash business. Ingakho ngenza umzekelo ukuthi omunye angahlala no100,000 endlini. Mangathiwa kufika amaphoyisa awatshela no mina imoto zami zichecka kanye. Izichecka njalo kodwa mina imali ngiyideposita kanye ngenyanga. Ayikho futhi into amaphoyisa azothi ayayenza lapho ngoba uzobe batshela into yena athi uyayenza. Futhi mabe ngathi bayabheka bathothi wenza kanjalo kanti usukenzela ukuthi akwazi ukufaka le mali yakhe kahle ibe justifiable. Ya kunzima ubugebengu kahle bukhona yonke indawo futhi la eSouth Africa sengiqaphelile yonke ifield ekhona ine syndicate yakhona. Yonke ngoba ngisho emateksini okuyabulawana kuyadutshulwana kuna yonke lenkinga asazi ukuthi kusuke kusabangwa khona ukulayisha abantu kuphela na noma kunezinye izinto ezisuke zibangwa khona. Yingakho nje ngithe angenze le video ngoba ngiyakhumbula ukuthi ngake ngayibuka le video ka King David bekhuluma lolu daba uThabang futhi angizange ngikholwe. Yabona nje obesho ukuthi amanye ama taxi awalayisha ama drugs kuphela. Abanye bathutha ibhamu. Abanye bathutha inhlamvu njengoba ubona lapho ukuthi bebelayisha insango. Kokunye mawuqhubeka nevideo uyasho uThabang la ukuthi abanye bayayilayisha le moto udriver engabi aware. Adriver nje asuke la asuka khona ikakhulukazi laba be long distance. Angabi aware ukuthi la emotweni kukhona into eyifihliwe ngoba uma engasabe aware omunye ngeke avume. Kusuke kwaziwa thothi kwazi own. Ikakhulukazi lama owner a connected ngoba uyazi ukuthi uma engasavinja udriver wakhe uzokwenza iphone call bese bemsiza bemenzela izinto zenzeke. Ngoba uzokwenza nje one phone call bese yonke into iyalunga. Isimo esinjalo nje siphila kuso la eSouth Africa. Ngaphambi kwasingene edabeni lesibili ngikhona abantu engifuna ukubasiza la. Le channel le isinesikhathi singapheko onyaka. Mhlambe le ngo September October izobe ihlanganisa unyaka wesibili khona.
lo muntu orekhodayo umuntu wangempela ivoice yami akuyona iAI le. Angazi ukuthi abantu bakithi funa sibafundise kanjani. Angina camera futhi ngumuntu onamahloni, ngiyasaba ukuvela phambi kwecamera. Yingakho ke ngingakaze ngathatha ifoni ngathatha iselfie ngazishutha ngakhuluma. Sengike ngaziveza isithombe sami ngilimele. Ngikhombisa abantu ngingazisa nina njengomndeni wami ukuthi hayi ngilimele. Ngiye ngaba involved ku-car accident, ngithandaziseni ngilulame. Ngalulama namanje ngiyalulama ngiba ngcono kakhulu. Manje yangicasula kahle umuntu ovela angene nje athi hey le AI le ikhuluma isiZulu. AI akuyona AI le, yimo okhuluma la. Ayike AI ekhuluma kanje. Counterfeit cash suspect busted in Primrose, Germiston. A joint operation involving Ekurhuleni SAPS Crime Intelligence, Primrose CPO Reaction Force, Gauteng Anti-Crime Unit and Mamba Security led to the arrest of 9 suspects, 8 males and 1 female, linked to counterfeit money activities. The suspects, known for allegedly promising people riches through scams, were caught during operation in Primrose. Authorities seized counterfeit notes amounting to 211,600 rand. Investigations continue. Uyazi ukuthi nokuthi uvula i-newspaper udibane ne-advert ethi mawufuna ukuba rich through Illuminati contacta thina la uzoba rich. Ngenxa ukuthi nathi njengabantu bala eSouth Africa siyayithanda into esheshayo, siyayithanda nemali ezakalula. Bese silandela labo bantu. Angazi noma i-Illuminati into ekhona noma into engekho. Kodwa ngikhumbula mina ukuthi ngathiwa Illuminati ikhona le sengahambe advertise emaphepheni nako Facebook nakuphi ithembisa abantu imali engekho. Kufana nalento ukuthi umuntu abhala ipost athi hayi woza kumkhulu bani uzokusiza ukuthi uthole imali ubambe ilotho, kodwa lo muntu umkhulu lo uzofuna wena umkhokhele. Umkhulu mayekwazi ukubambisa abantu ilotho kungani engazibambeli yena ilotho. Into engicasula kakhulu ke kulezi zinto ukuthi abantu abenza lo mkhuba esikhathini esiningi akusibona abala eSouth Africa. Bese uyazibuza ukuthi hawu lo muntu anganqamla amazwe ngempela eze la eSouth Africa ezowenza ukuthi abantu base South Africa bebamba ilotho. Kungani engahlalanga ezweni lakhe wabamba ilotho ngoba isigwili khona. Nayi into engiphatha kabuhlungu ngenxa ukuthi nathi singothathekile siyayithanda into esheshayo. Yabona nje umbuzo ofuna uzibuza wona kuqala uma bezokwenzela imali esheshayo. Funa uzibuza ukuthi le mali esheshayo abazoyenza izobe isisukaphi. Ngoba phela imali ikhiqizwa eReserve Bank lezo ivela kubi izobe ibuyaphi. Namagundwane azokuthiwa azophuma azontshontsha imali azobe eyithathaphi. Ngoba imali angaphuma amagundwane ayithatha kuphi ngempela imali mangathiwa nje ngizonikezwa amagundwane azokulethela imali. Azobe seyithathaphi ke wona amagundwane imali. Ngenxa yokuthanda izinto sizogacela. Mina nawe sidibane kwevili elandelayo.